Uma ngabe emfowethu usukhathele ukudlala abelaphi bendabuko, bayakwehlisa bayakwenyusa, kuthiwa kumele uthwase, kuthiwa unani, basho lokhu, bathi unesithunywa, bathi kuney'nkinga zomsamo kini, bathi ngeke ilunge impilo yakho, kusamele wenze lokhu, this and that. Kuvuka nje iy'nkinga nje zomsamo ney'nkinga zakho zobizwa. Kulungile-ke ngenxa yokuyalelwa yibo ubalalele futhi kube khona okwenzayo ngalokho. Ukhipha imali eyishisiwe kodwa still kungalungi singalungi isimo sakho. Kunalokho kuvele kube ngathi kuba mnyama kakhulu. Uyabona? Wena nje ulibu uphilela ukukhipha imali. Hayi futhi imali encane, serious. Uyabona ukhipha 15,000 no 3.5 ngoba ufuna ukuthi impilo yakhe ilunge. Kodwa kungalungi. Uthi mawuthi uyabuyela kuye uyakhalaza athi hayi kumele wenze lokhu uthole lokhu kumele ngikwenzele ukuthi ngizokucaba ngizokwenza nakho kuyimali futhi bafethu ngithi kini mangabe nje senikhathele abelaphi bendabuko nezinto zamadlozi and ungathanda ukuthola enye i-alternative ehlukile okuwukuthi ayihlanganisi ukuthi wena kumele ulibuphathelwe impilo yakho uyiphathelwe idlozi. Ubungathanda ukuthi wena uzenzele wena izinto zakho ze-spirituality. Uyi-understandele wena i-life purpose yakho. Ikakhulukazi life purpose bafethu. Uma ngabe nje uthi you want to understand your life purpose ukuthi kahle kahle uzeleni la emhlabeni. Ngabe uzele ukulokhu uzolungisana namayikayika amathonga kini, uthwala izono zabo, ilibe impilo yakho imile ngenxa ukuthi kusamele ulungisele bona. Noma uzele inhloso yakho oyithunyelwe uNkulunkulu. Uyabona? Uma ngabe uyilolo hlobo lomuntu bafowethu, ngiyacela ukuthi ungithinte mfowethu, ngikuphathele incwadi lapha ebizwa ngokuthi i-self initiates. Le ncwadi mfowethu izokwazi ukukususa la ukhona, izikufinyelelise to a point whereby usuyayiqonda life purpose yakho. Ukuthi uzeleni la emhlabeni, uzalelweni. Uyabona? Ungalibi ubhizi wenzana ulungisana uzama ukulungisana namaphutha okhokho bakho namathonga kini okumele ngabe bayilungisela bona. Uyabona? Usuyazi ngihleze ngisho ngithi manipulation yama fallen angels lento yamadlozi. Yinto nje engekho. Ithongo ulibofuzo likithina ngaphakathi ithongo. Idlozi into engamele ngabe kuthiwa sisebenza ngayo ngoba umoya wangaphandle, umoya wemvelo ongekho ngaphakathi kumuntu emzimbeni. Umuntu akazalwanga nedlozi, umuntu wazalwa nethongo elitholakala kulibofuzo kwi-DNA. Uyabona? Yani izinto zolibofuzo asiyilungisi ngokuthi sihlabe. Izinto zolibofuzo noma zethongo asiyilungisi ngokuthi sithi sihlabela amadlozi, senza lokhuyana, uthe umthandazi, sithe isangoma ithe inyanga ngenza ukuthi kuzimpilo yami ilungu. There is a deeper process umuntu afunctiona ngakhona, ingqondo yakho nemizwa yakho. Those are the aspects okumele uzazi ngoba uma ungazazi kuba lula ukuthi umuntu aqambele amanga athi kusamele wenze izinto zamathongo. Khona abanye abantu abasayitshela ukuthi kusamele belungisa imsamo yakubo, befake idalwa zakubo, behlambulula idalwa, benze nani ukuze kanti kube impilo zabo zilunge. Ngithi ke mina amanga onke lawo and ma ungenalo ulwazi abelaphi bendabuko bawulibe bezuza ngawe ngokuthi wena unalo ulwazi. So le ncwadi izokunika lonke ulwazi ozolidinga mfethu ukuze ukwazi ukuzenzela izinto zakho ze-spirituality ngaphandle kokudinga ugobela makuwukuthi umuntu okumele uyothwasa, ngaphandle kokudinga inyanga noma umthandazi noma isangoma mawukuthi iy'nkinga zomsamo. Yabona nje ngale ncwadi awusezukusidinga isangoma, awusezukudinga ukuhamba uyohlola, usuzokwazi ukuthi kumele wenzeni ngempilo yakho. Le ncwadi izokususa la ukhona izikubeke to a point whereby you are a master of your own life. Mawulibe uyifunda njalo every day. Ulwazi oluqukethwe ile ncwadi, ulwazi olunamandla ngendlela eyisimanga kangangokuba kwabona abelaphi bendabuko bayalidinga lolu lwazi. Kodwa ke phela ngenxa yokuyiqholo labo ke ngeke bakubone kanjalo. Futhi mhlawumbe bazongiluyisa. Uyabona? Kodwa ke akunankinga nami phela ngenza umsebenzi wami bakithi. Uyabona? Nami ngithunywe uNkulunkulu ngoku-understand ukuthi hayi man bayasokola abantu. Bayasokola abantu bafowethu, akukho kulungayo, sichitha imali, sikhipha imali, sihamba kulabantu sithi sithembele kubo. Uyabona? Kodwa bona bayasibhayizisa. Ikhathi sezashintsha bafowethu. Umsebenzi wesintu
into eke yasebenza for quite a long time. Bakhona abantu ebebemhlophe bepure bengcwele besebenzisa wona umsebenzi wedlozi, but akusafani-ke, iy'khathi sey'shintshile. Kwakuvele kungesiyo indlela elungile okuyiyona yona ekumele ngabe siyayisebenzisa ukuze sixhumane noNkulunkulu, ngoba inhloso la ukuxhumana noNkulunkulu, hhayi ukuthi kube khona umuntu okukhulumelayo wona noNkulunkulu ofana noJesu nethongo. Kulaba abasenkolweni uJesu, kulaba abasemadlozini ithongo. Akuhambi kanjalo bafowethu, i-structure se-spirituality asihambi kanjalo. Umuntu isidalwa sikaNkulunkulu, uNkulunkulu uyixhumanela yena direct nesidalwa. Akadingi ukuthi uNkulunkulu athathe umyalezo awuse kwi-receptionist, i-receptionist iwulethe kuwe, nawe uthathe umyalezo ubuyisele ku-receptionist. Akusebenzi kanjalo kwaNkulunkulu, uyabona. Lento nje ye-spirituality ayisebenzi kanjalo. Kumele uyixhumanele wena noNkulunkulu, ngoba uwena othola amaphupho, uwena othola ama-gut feelings, uwena othola iy'bonakaliso. Konke lokhu akuqhamuke edlozini. Ngiyazi ukuthi kuyakuthiwa hayi idlozi this, idlozi that, uyabona, lithi idlozi alikufuna ukuthi, ayikho leyo nto leyo. Ama-tactics wama-fallen angels lawa adesignelwe ukuthi asesabise thina, ngoba ngihlezi ngisho ngithi ama-low vibrational frequencies lawa ahlangene ne-fear iwona adingwa ama-fallen angels ukuze asurvive. So therefore asebenzisa iy'thombe ezitholakala kulibofuzo lwethu zamadlozi akithi, ogogo bethu. Basifaka into ekuthiwa ama-holographic insert. Umbone ugogo wakho efike ebusuku ekulethela umsebenzi ney'khwama ezothi yamukela umsebenzi, noma ezothi ucela ukwenzela umsebenzi, noma ezothi ucela ukushadiswa, noma bacele noma ngabe yini abangayicela. Akusiba abazali bethu lapha. Ama-fallen angels asebenzisa iy'thombe zabo abazali bethu ezitholakala kulibofuzo lwethu. Into nje yamadlozi bafethu into engekho. Ithongo lona likhona impela, i-DNA ulibofuzo. Therefore ngolibofuzo usho ukuthi khona onke ama-memories wemndeni yakini yonke ewu-4, lemndeni ewu-2 ekhanda ugogo wakho nomkhulu wakho, uyabona. Ugogo wakho nomkhulu wakho banemndeni ewu-2. Umkhulu wakho unomndeni kama wakhe nobaba wakhe, ugogo wakho unomndeni kama wakhe nobaba wakhe, nabo ngokunjalo laba bazala uma wakho nobaba wakho. So umuntu ulibofuzo lomuntu eyedwa lunama-genetic codes awu-4. So yes, likhona ithongo, which means bonke abantu asebake baphile emndenini wakini baphelele kuwe emzimbeni usetshenziswa iy'thombe zabo-ke, akusibona uqobo lwabo, ngoba ngenxa ye-reincarnation umuntu uyafa aphinde azalwe kabusha. But-ke angifuni ukuba mude kakhulu, nganza kwethu ngithi ikhona incwadi. Ngicela ukuthi uzothola le ncwadi. Woza uzothola le ncwadi, izoba usizo kakhulu empilweni yakho, uzoyeka ukuchitha imali. Uyabona nje, okay, angiqale la. Ayikho-ke mahhala le ncwadi engikhuluma ngayo, but ngiyakwethembisa ukuthi ngokukhipha imali yakho uthole le ncwadi engishoyo evela ngakimi, uyobucinile ukukhipha imali yakho. Uthiwa nje uyikhiphela izinto ze-spirituality, ngoba le ncwadi ngokuyifunda nje ngeke uphinde uyobona umelaphi wendabuko. Le ncwadi izokwembulela izinto ey'ningi, okuwukuthi usuzokwazi wena ukuyihlaziyela impilo yakho namaphupho akho ne-spirituality, nanokuthi u-understand izinto zakini zomsamo. Ngeke uphinde udinge into ekuthiwa ugobela. Ngisho uney'nkinga ngeke uphinde uthi uyoconsulta, angeke, ngiyakwethembisa. Imali yakho yokugcina le ozoyikhipha ngenxa yezinto y'kamoya, ngokuthola nje le ncwadi le, imali yakho yokugcina, ngeke uphinde. And ngiyibhale in such a manner yokuthi vele iku-equiphe ngolwazi olwanele ukuthi wena ukusuka manje kuya phambili ukwazi ukuyihola wena ngezinto zakho zakamoya. Ungalibutshelwa abantu ukuthi kunje ngempilo yakho, kunje ngempilo yakho. Uzokwazi ukuyi-understandela amaphupho akho, uzokwazi ukuyihlaziyela izimo zakho zempilo, uzokwazi uku-understand iy'ndaba zakini zomsamo, uzokwazi uku-understand iy'ndaba zakho zobizo, ukuthi kahle kahle ubizo, isimo sakho sobizo simi kanjani. Baningi abantu abathwasa kumanje, abathwasa okungamele bethwasa. Abaningi nje benu bathwasa kungamele ngabe babethwasa. Iningi lenu bafowethu bengamele ngabe liyathwasa. Iningi lenu nilabantu ekuthiwa bayithwasisa, bawogobela bona bayithwasisa bona. That's why le ncwadi ibizwa ngama-self initiates. Anisezukubadinga abelaphi bendabuko vele. By the way, impilo yethu ngokukhula iya lapho vele la khona singasezukubadinga abelaphi bendabuko. So I am just ushering in this new evolution of spirituality. So please zama ukuxhumana nale number oyibonayo lapho ocingweni uzokwazi ukuthi uthole le ncwadi.